Together, growing in faith, changing communities. Ingabeke mina nawe icebo likaNkuluNkulu sesigcinile yini uma sigcinile silifeze ngokuthembeka yini bese ke ngikhathazwa babungcobo iyangikhathaza le ndaba yokuthi athi uNkulunkulu ngizoyenza likhuni inhliziyo kaFaro uma ethi ngizoyenza likhuni ngiyakhathazeka ukuthi kanti kunezinkathazo ezikuthina ezisihlasele kanti uNkulunkulu uyingxenye yalezo nkathazo uNkulunkulu ufaka istembu ubobheka uJobe uNkulunkulu wamcela uSathane wamcela uJobe uhamba nestembu sezulu kodwa ke ngomkhuleko uma sizoguga amadolo kube fresh imlomo manje esikhundleni saloko nje obuzwa abantwana bakwaIsrael bekhononda bagugisa imlomo kodwa amadolo awagugile amadolo fresh kodwa imlomo yona igugile ngesikhathi samanje kudinga sibe namadolo agugileyo uSathane ke uma kuyilesi sikhathi uma kukhulunywa ngesitha isitha iyangikhathaza lento ngoba isitha siphumile uthi okhuluma kahle uthi uma uNkulunkulu ene meeting noSathane uSathane mene meeting noNkulunkulu iagenda yakhe umuntu wena osumkhathazile emhlabeni uhamba yoba neagenda noNkulunkulu akhulume noNkulunkulu acele wena ngoba uyamhlupha manje angazi ukuthi uSathane ngempela esamosha kangaka kungani ukuthi uSathane angakwazi ukuthi aye kuNkulunkulu ayocela uxolo acela intethelelo ngoba thina siyaNkulunkulu ngoba siyocela intethelelo so ke elami lokugcina elokuthi asikhulekeni ukukhuleka futhi okanombani ungasho ukuthi hayi bakhona abakholwe kakhulu ngiyasibona iselelesi uma uNkulunkulu alalela umkhuleko weselelesi kangakanani ke mina nawe uma kwazi ukulalela iselelesi besidinga ngoba uthi uNkulunkulu indlebe yami ayinzima ukuthi izwe uthi nesandla sami asinde asifinyezi ukuthi singesindisa uthi kepha ububi benu bunahlukanisile nami nalesi sikhathi esibhekene naso asikhulekeni kuvuka omose besikhathi angilazi iva lakho lalikhona kodwa uNkulunkulu uzokusiza ekugcineni siyambonga uNkulunkulu amen.